Hheyi webafowethu, ngicabanga ukuthi abantu sebayibonile le y'ndaba zikaNtwari, uNtwari lo ugolikhipha we-Kaizer Chiefs. UNtwari-ke lapha-ke kunemibiko nje okuthiwa-ke Iy'Mpofana okuyi-Kaizer Chiefs, bathi-ke bazomlona-ke uNtwari noma mangaba ne-team emthengayo bazomdayisa ngoba abakwazi ukumriliza ngoba bamthenga ngemali eshisiwe, eshisiwe. Bathi nje hhayi abakwazi ukumkhulula umbhemu lo ngoba le mali abamthenga ngayo eyi ngeke bazobe sebeluze kakhulu, yabo. Ngcono bembolekise or kube nethimu-ke emfunayo ngoba lo mjita kuthiwa akekho kuma-plans ka-coach omusha owu-Fernando lapha, yabo. Kuthiwa hhayi cha u-coach uthi yena hhayi akamboni ukuthi uzomsebenzisa, yabo. So-ke naye-ke uNtwari-ke ngathi uzokhala phela ukuthi hhayi mabhemu sengidlale iminyaka ukuthi ayibe mibili eqenjini kodwa i-game time angiyitholi. Sekuze kwasayina omunye ugolikhipha ekhona, okuchaza ukuthi vele indaba yakhe ayikho kule sizini ngoba sebeze balanda nomfana omncane i-Kaizer Chiefs. Engicabanga ukuthi vele ukuthi athole i-game time umjita hhayi vele angiboni. Ngicabanga ukuthi-ke ukumluna ngoba naye uNtwari phela akasiyo insizwa esiqinile cha, usewugolikhipha nje osasemncane, yabo. Usasemncane ngicabanga ukuthi usengawavimba nje amasizini amaningi kakhulu, yabo. Engicabanga ukuthi-ke i-Kaizer Chiefs mayingamluna kungaba umqondo ophusile kakhulu loyo ngoba phela uPeterson usethe ukukhulakhula ngicabanga ukuthi unawo-30 ya manje. Yena uyavimba impela uwunamba one golikhipha we-Kaizer Chiefs kodwa usethe usemadolonzima manje, yabo. So, ngicabanga ukuthi ukulona kwalo mhlampe bemlona isizini eyi-one yonke kula mathimu la azayo lawa nje o-United, o-Kruger bebalone kulawa, lawa vele basabadinga ogolikhipha, yabo. And lo une-advantage ye-height, so ngicabanga ukuthi bangamthatha begijima for ukumluna ngoba ngicabanga ukuthi i-Chiefs mayingathi iyamdayisa ngeke imdayise ngemali encane kakhulu futhi yabo, izofuna ukumdayisa ngemali ethi ayibe ileya mali abamthenga ngayo or mhlampe umehluko ube mncane, yabo. So-ke nje eyi asazi ngane zakwethu ngithi Ntwari Ntuthuko hhayi kulezi zimo esabhekene nazo kwamanje siqina mbhemu, qina nkosi yombhemu kuzondlula, kuzondlula khehla. Zimo zonke zehlela abantu emhlabeni mfowethu. Sibonge-ke.